alindi okwafanele ukuthi mabalinde eJerusalema abafundi bakaJesu Kristu. Thina sisalindanga eJerusalema, sewuthululiwe, sewukhona. Okwethu ukumamkela umoya ongcwele. Umamkela kanjani? Ngokukholwa. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Sibonga umusa, sibonga uthando, sibonga ukugcinwa. Ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mangabe uyaqala ukuhlangana nale channel awulahlekile. Empeleni nje ufike ekhaya la sikhuluma khona indaba ezimnandi, indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Namhlanje ke futhi isasekhona le message njengilokhu ngiqhubeka ngayo. Kuzoba upart 80 kwa namhlanje wendaba kamoya ongcwele, ukuthi siyamdinga umoya ongcwele and simdinga ngendlela eyisimangaliso. Simdinga more than before. Mhlawumbe kwahamba kulelizwe siphila kulona wagcina ecinyiwe ngempela umoya ongcwele. Kwasho ukuthi ke ababezama ukucima babethi bona bacima yena umoya ongcwele, but ke manje abangeke baze bakwazi ukuzama ukucima umoya ongcwele. Kufana nokuzama ukulwa noNkulunkulu. Akekho umuntu ongalwa noNkulunkulu ayiwine leyo mpi. Bonke abalwa naye, they are fighting a losing battle. Ukube nje abantu bebengabuyele ezingqondweni zabo, especially when it comes to abaphathi abaholi bethu, mabengakwazi ukuthi babuyele ezingqondweni zabo, bakwazi futhi ukuphinde bamdinge umoya ongcwele, bamvumele abasebenzise. Kuningi okungaqonda, kuningi futhi okungalunga. Kunje kuzona zonke indawo empilweni yethu yonke, emasontweni, ku-government, noma ngabe kuphi ezikolweni, nje kwi-life in general. Kunjena nje ngoba samcima umoya ongcwele, sathi asimdingi and asikwazi ukulwa noNkulunkulu. Ithini esoba nenkinga uma ngabe silwa noNkulunkulu? But angene ezweni ithi la ngencwadi nje ngizovula ngayo kwiZenzo chapter 1, Acts chapter 1 verse 8. Iyona ncwadi nje ngijwayele ukuthi ngivule ngayo. It like kimi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngiyazi yaqhubeka le ndaba. Ngizoyiqhuba ngaleso sikhathi umoya ongcwele sefuna ukusefisa ke manje ukuthi siqhubeke siye phambili. Ngoba uma ngabe ngingathi ngiyayifunda, kufanele ke manje bese ngena kuyona, bese ngilahlekelwa yilokho kufanele ngikulethe namhlanje. That's why ngizoma la ekuthenini, kodwa lithi lelizwi thina sakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kuthina. So phiwa amandla, lithi but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Shuthi upon us. Ichaza ukuthini le ndaba? Lamazwi lawa athi upon us. Uma ngabe umoya ongcwele, mhlambe namhlanje ngengene kulawo mazwi, ukuthi sawukwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kuthina. Ngesilungu lithi when the Holy Spirit has come upon us. Lichaza ukugcwaliswa ngomoya ongcwele. Lichaza ibaptism kamoya ongcwele, to be filled with the Holy Spirit, noma to be baptized with the Holy Spirit. Mhlamba ke ngifunda uverse 5 ukuze izozwakala kahle, ngingakhulumi because abanye bazothi ayikho into ekuthiwa ibaptism of the Holy Spirit. Kanti kuhle uma ngabe kuukuthi iBhayibheli lizikhulumele lona. Ithi ku verse 5, for John, Acts chapter 1 verse 5, for John truly baptized with water. Kukhuluma uJesu la ekhuluma lamazwi. uJohn ngempela wayebhabhadisa, kodwa wayebhabhadisa ngamanzi. Uthi ke but you shall be baptized. Nawa lamazwi ayavela, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Uthi kodwa nina nokubhabhadiswa ngomoya ongcwele
ekhuluma nabafundi bakhe ethi not many days ukusuka nje manje nobhabhadiswa ngomoya oyingcwele. Yiwo la akhuluma ngayo kuverse 8 ethi uma ngabe sefikile nokwamukeliswa amandla uma umoya ongcwele usufikile phezukweni, shuthi that baptism of the Holy Spirit uma ngabe sifikile emntwini kulawo umuntu ezokwamukeliswa khona amandla, kusho ukuthi khona emsebenzini kaNkulunkulu iphathi ebizwa ngokuthi baptism of the Holy Spirit noma to be filled with the Holy Spirit noma ukugcwaliswa ngomoya oyingcwele. Onjani ke mhlawumbe umuntu obhabhadiswa ngomoya ongcwele noma angingathi onjani obhabhadiswa ngomoya? Okay, right, angiqale ngayo le question. Onjani umuntu obhabhadiswa ngomoya ongcwele? Umuntu obhabhadiswa ngomoya ongcwele, okokuqala ifoundation yakho konke ukuthi umuntu kufanele amukele uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Ngomlomo aconfess ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, that's Romans 10 verse 9. Liqhubeke lithi ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lithi lelizwi leli lokho yinsindiso, you shall be saved. Siyaconfessa nje ngomlomo sithi uJesu uyinkosi nomsindisi, sikholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo ngoba uJesu akazange aphelele ethuneni ngesikhathi lapha bewongivalela ethuneni, wavuka. Ukholwe ukuthi lento engakaze yenzeke kubantu nje since wazalwa uphila, akekho umuntu wakwazalwa wafa waphinde wavuka. Ukholwe ungakaze wakubona ngoba asikho isidingo sokuthi sikholwe ngoba sesibonile. Ukholwe ungazange wabona, ukholwe kodwa ukuthi uJesu yena wavuka kwabafileyo, yena walinqoba ithuna. Vele bonke abanye abazange bavuke ngokwazi kwethu, since thina sazi okhokho since bashona bonke sibaziyo since bashona akekho wavuka, but ukholwe ukuthi uJesu yena wavuka walinqoba ithuna. Ukholwe ukuthi lo uphila kuyinguna phakade, uphila kwi-eternity, and iyona foundation yokuqala. Once wakholwa ukuthi ngempela uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uNkulunkulu kuyokwenzela ke ukuthi ke manje bese kulandela ke manje ukuthi ukwazi ukubhabhadiswa ngomoya ongcwele. Ukubhabhadiswa ke ngomoya ongcwele akusikhona lokhu ukuyongena emanzini, leyo i-water baptism. Khona i-water baptism, bekhona i-Holy Spirit baptism, to be baptized with the Holy Spirit. Ngesikhathi sihamba siya emanzini siyobhabhadiswa, abanye ke they go as far as baze baye impela nje emfuleni ethusayo eneyinyoka, abanye baze baminze kungenasidingo. There's no need ukuthi abantu mabebhabhadiswa bahambe baze bayobhabhadiswa emifuleni eneyinyoka ezithusayo. There's no need for yonke lonto leyo. Kudingakala nje amanzi. Yiyo nje into ebalekile, umuntu ubhabhadiswa ngamanzi. You don't have to go kuze kube nabantu abalimalayo, kuze kube nabantu abashonayo, ungazi ukuthi ubuyofunana emfuleni emibi uthi obhabhadisa abantu. But ke angazi ngifike kanjani leyo part. Na indaba yami lapha ikhona, ngesikhathi ke uhamba uyobhabhadiswa emanzini, ufike ubhabhadiswe ngamanzi, leyo yi-water baptism, akusiyona i-Holy Spirit baptism leyo. Kukhona ke lezi imfundiso ezikhona ukuthi once wabhabhadiswa ngamanzi, uthi mawusuphuma emanzini usuke usugcwaliswe ngomoya oyingcwele. Not every time. Kukancane ukukhuluma nje iqiniso, kukancane ukuthi lokho kwenzeka. Why ngithi kukancane? Ingoba vele siyazi ukuthi uJesu kwenzeka kuyena. uJesu wathi uma ngabe ebhabhadiswa nguJohn, mayiqeda ukumbhabhadisa uJohn ephuma emanzini, siyathola ukuthi uJesu wahlalwa ngumoya oyingcwele, wawubona ufana nesimo sejuba wehlela kuyena. Siyakuthola lokho kuJesu Kristu, but akwenzeki njalo. Akusuyena wonke umuntu ohambe wayongena emanzini wathi mayesephuma emanzini wabe ese-spirit filled, esegcwaliswe ngomoya oyingcwele. Cha, wonke umuntu, futhi balekile naleyo ukuthi ngidlulise, wonke umuntu okholwayo ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, wonke umuntu osindisiwe unawo umoya ongcwele, but not i-baptism of the Holy Spirit. Akekho umuntu ongasindiswa ngaphandle kamoya ongcwele. Sonke
sikwazi nje ukuthi sikholwe kuJesu Kristu kungenxa kaMoya oNgcwele. Uyena ofika kuqala kuthina before kufike ukuthi thina sisukume sihambe siconfess, siphakamisa izandla sisarende, siconfess sithi uJesu inkosi nomsindisi. Ofika kuqala nguMoya oNgcwele before kuzoza ilight. Ngeke ngayikhuluma le ndaba ku part 1 no part 2, especially ku part 2 ngiyilanda nje from the beginning. Siyamthola uMoya oNgcwele kuvela yena kuqala. Emva kwalokho bese ethi uNkulunkulu let there be light. Bese kuqala ke manje kuba nokukhanya emntwini, bese umuntu amukela uJesu. But ubani ofike kuqala nguMoya oNgcwele. So akekho umuntu ongakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi engenayo uMoya oNgcwele. Bonke abantu abakholwayo ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwabo banayo uMoya oNgcwele. Kodwa akusiyo abanayo ibaptism. Bakhona abanebaptism. Ngisakhuluma nje ngale party leyo ukuthi once nje wakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi usunawo vele uMoya oNgcwele. That's why uzothola ukuthi amanye ama scriptures obukade wafunde eBhayibhelini ungawa understand. Uthi mawusuthi yafunda hawula usuyaqala usuthola iunderstanding, usulokhu uthola iunderstanding kungenxa yokuthi vele ngesikhathi wamukela uJesu Kristu uMoya oNgcwele uvela ukhona. Uqhubeka nje wamukela uJesu noMoya oNgcwele and liyasho ke izwi lithi unguthisha. That's why uzoqala manje nawe usulokhu ufunda ube neunderstanding ngoba ukade ungenayo kungenxa yokuthi ukhona uMoya oNgcwele. But mina na indaba la engizokhuluma ngayo ngizokhuluma ngebaptism of the Holy Spirit. Yabona uma ngabe ungena emanzini kwi-water baptism uhamba uyobhabhadiswa mhlawumbe okay ke emfuleni ema-swimming pool nje ngamanzi la ubhabhadiswa khona ngamanzi. Ufika ufakwe emanzini ungene uphelele uphume umanzi. Ngikhuluma ke mina ngoMoya oNgcwele ofike lithi uthi mangabe khuluma la kuZenzo chapter 1 verse 8 uthi uMoya oNgcwele will come upon us. Kusho ukuthi uyofike eze angene emntwini aphelele. Kusho ukuthi umuntu uzawugcwaliswa ke manje ngoMoya oNgcwele. Ngesikhathi ke manje egcwaliswa ngoMoya oNgcwele ufana lo muntu nokuthi usengene emanzini waphuma emanzi, but yena ugcwele uMoya oNgcwele. Ingakho lithi izwi ke manje onjalo unikwa amandla ngesikhathi sekufike uMoya oNgcwele. Iyona baptism engizokhuluma ngayo. Abantu abaningi bagcwele emasontweni including ama-born agains impela abasindisiwe abazange mhlambe kwalekho ifundiso abazange babhabhadiswe ngoMoya oNgcwele. Banawo kodwa uMoya oNgcwele ngokwelimit ethile, not ibaptism. Not ukungena uphelele kuMoya oNgcwele angena aphelele emntwini, fully baptism of the Holy Spirit. Iyo le ngifuna ukuthi mayivele mayicace kube nomehluko ukuthi yini kahle lento le ibaptism of the Holy Spirit. ngoMoya oNgcwele ezohlala emntwini, ezophelela emntwini, umuntu athe ehamba enoNkulunkulu andeke manje ngesikhathi ke manje ehamba enoNkulunkulu ephelele futhi ngoba manje lamandla asusa even in a fear. Onjalo uphelelwa nanawo kwesaba ke manje ukuthi abantu bazothini mangikhuluma ngoJesu. Onjalo anytime yakhuluma ngoJesu, onjalo ufakaza noma ngabe kunini noma ngabe kuphi, akasasabi ukuthi abantu bazothini because ngesikhathi uMoya oNgcwele ngena kuyena, lo moya futhi akhona nje ukuthi uzongena kuphela. Lo moya wambula uJesu, ngesikhathi wambula uJesu lo moya futhi uphinde wambule nezwe elizayo. So izongena le ndaba masilokho siya phambili. Wambula even nanezwe elizayo kumuntu ogcwaliswa ngoMoya oNgcwele. That's why ke onjalo akabe sanandaba nokwezwe. Yebo khona ngoba usemhlabeni uzawuphila la emhlabeni, uzoba nazo izidingo zonke lezi ezinye, kodwa akasekho la ezweni. Kufana no onjalo noma ningathiwa nina niyamhleka mayishumayela, noma ngathiwa abantu bayamthuka, noma ngabe kuthiwa kunjani, uyaye abuke abazwela abantu because manje yena usuke asazi imfihlakalo, into abantu abaningi abangayazi abangayibonanga. Why bengayazi bengayibonanga? Ingenxa yokuthi abagcwaliswanga ngoMoya oNgcwele. And manje yena uthe mayegcwaliswa ngoMoya oNgcwele kwaqala ke manje kwambulwa izinto. Angithi ke uMoya oNgcwele ngesikhathi efika iyavela la kuZenzo chapter 2.
futhi vele wathi uma ngabe esekhuluma kuZizenzo chapter 2 uPeter ekhotha indaba kaJoel ukuthi umoya ongcwele uyothi uma ngabe usufikile emntwini lithi lelizwi your sons and your daughters shall prophesy, amadodana namadodakazi ethu aza kuprofeta. Kungani eza kuprofeta? Kungenxa kamoya ongcwele uzobe sefikile. And lithi ke manje kwabancane bayokubona imibono, abadala bayokuphupha amaphupho. Angithi ke manje kungalesikhathi ke manje lo umoya ongcwele uambula, ureveal imfihlakalo ke manje. Abantu abaningi abangazazi konke lokho kwenza ini ukuthi onjalo angabe saba nefiye, angabe sabakhathalela nana nezinto zezwe. Yena nje asekukhathalela kakhulu inkosi eyambulwe kuyena ngenxa kamoya ongcwele. Mhlambe ngiqhubeke ngithi uzobona kanjani ke? Or umuntu ubona kanjani ukuthi usebhabhadisiwe ngomoya ongcwele? Yiphi sign ekhombisayo ukuthi umuntu ubhabhadisiwe ngomoya ongcwele? Ngoba isubject le siyazi ngomoya ongcwele kodwa kaze kungenwe deeper kuyona. Abantu abaningi futhi abafuna ukukhuluma ngomoya ongcwele. Kaningi nje sitshelwa ngeprosperity nje, sitshelwa ngezinto zala ezweni nje. Yabo lokho kuzokujabulisa, kanti yebo khona nakho lokho kuyakujabulisa, but nayo indaba engakujabulisa ukudlula lezi zinto abaye bathi mabesishumeza bacabanga sasijabulisa. Yabona mawungake uthanda umoya ongcwele, umthande umoya ongcwele, iyona ndaba le engakujabulisa ukudlula lezi zinto thina esicabanga ukuthi ziyasijabulisa. Kufana nabo bonke nje abashumela izinto zezwe ukuthi how to gain izwe. Yabona mawungake umuntu afocuse kakhulu ekuthenini abantu mabathola umoya ongcwele, abantu bayothola injabulo ukudlula zonke lezi zinto zezo, ngoba lokho kwezwe kwesikhashana, izinto nje ezidlulayo, izinto ezikhona manje but kusasa zobe engekho, so there's no need okwazi. Okay, angibuye kule ndaba leyo ukuthi ke ubona kanjani ukuthi usubhabhadisiwe ngomoya ongcwele? Abanye abantu bathi hayi nami ngigcwalisiwe ngomoya ongcwele, kodwa mawuthi abheka hayi khona akusikhona lokho, abazange bagcwaliswe ngomoya ongcwele. Ake siqale ke siyibheke thina before sizobheka abanye abantu, ngoba mhla asikho isidingo sokuthi sithi simbona kanjani ogcwaliswe ngomoya ongcwele, sokubona lokho makuyisikhathi. But ake siqale siyibheke thina kuqala ukuthi are we spirit filled na? Sibhabhadisiwe ngomoya ongcwele, wehlile umoya ongcwele wehlela kuthina. Okokuqala nje, okokuqala ukudlula konke, lithele izwi kuJohn kwiZenzo chapter 1 verse 8 lithi niyakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele esefikile phezukweni. Shuthi okokuqala umuntu ayozibona ngakho ukuthi unawo yini umoya ongcwele noma ubhabhadisiwe ngomoya ongcwele, uzobona ukuthi unawo yini lamandla. Mangaba unawo lamandla kushuthi awukakabhabhadiswa, akwakagcwaliswa ngomoya ongcwele. That's why ungenawo lamandla. Lamandla okwenzani lamandla? Lawa amandla awokufakaza ngoJesu. Yabona uma ngabe nje kuukuthi akwakatshela icolleague yakhe emsebenzini ngoJesu, kusho ukuthi hayi ibaptism kamoya ongcwele akafiki kuwena. Uma ngabe ukuthi akwakatsheli oseduzane kwakho, umakhelwane wakho, noma ngabe ubani oclose kwena, ngikhuluma mina ngokuyoma epulpit ushumayeza abantu sebebaningi, ngikhuluma nje ngokutshela nje abantu abalayo next to you, ubatshele nje ukuthi uJesu uyinkosi. Uma ngabe akakwazi ukwenza lokho, that's number one sign, kusho ukuthi akwakagcwaliswa ngomoya ongcwele. That's why ke manje kufanele ibe khona izifundiso ezifana nalezi ukuze abantu bezoba namandla, bengeza ukwesaba. Right. Onjani obhabhadisiwe ngomoya ongcwele noma ogcwalisiwe ngomoya ongcwele? Uzibona kanjani wena ungumuntu ukuthi sengikhulumile ke ipoint number 1 ukuthi wena uzozibona kanjani? But ke ake sibheke nje ngokwezwi, mhlambe ngiquote today then sohamba step by step ke ukuya phambili. Sikhulume nje ngomoya ongcwele ukuthi uvela kanjani emntwini. Wena uzobe usuyibheka ukuthi uma ngabe kuukuthi akaze kwenzeke konke lokho kumina, kushuthi angakagcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. Kodwa uma ngabe kukhona okukodwa, ngoba abanye abantu uyafika umoya ongcwele umuntu abelokho ezibuza athi yazi kukhona into eyenzakala kumina
Angazi le yanto eyenzakala kumina ngithi manje umoya ongcwele kusho ukuthi wafika kuyena but yena washoda ngomuntu ozomfundisa ukuthi lento eyenzakale kuwena wawugcwaliswa ngomoya ongcwele. That was the baptism of the Holy Spirit. Abanye abantu kuyenzeka kubona bese kushoda ama teachings. Angazi umuntu abelokho eyibuza ukuthi yini lento eyayenzakala kumina, but ake sibheke ezweni. Mhlambe nje sibuyele emumva le ku Exodus ku chapter 3. Siyathola ukuthi uMoses wathi eyihambela nje eyilusela uMoses, then wasebona isihlahla esasivutha. Lesihlahla lesesasivutha ngalesi sikhathi lesiya esenza ukuthi uMoses athi mayesibheka abe surprised futhi ukuthi lesihlahla wayisivutha umlilo kodwa manje asishi. Okwakwenzeka ngaleso sikhathi leso kwakuyisimboli kamoya ongcwele, kwakuyi-emblem kamoya ongcwele ukuthi umoya ongcwele uyavela ngomlilo noma ngefire, ngisho ngalolo hlobo. Kwakuwumoya ongcwele and wamdrawa uMoses kulesi sihlahla esivuthayo umoya ongcwele. Uthe uma eseqala efuna ukusondela eyobheka ukuthi yini lento engiyibonayo, wase ezwa izwi elalikhuluma kuphi khona lapha esihlahleni. Shuthi uNkulunkulu waqala wakhuluma kuyena. Angithi ke manje umoya ongcwele unjalo, umoya ongcwele uyakuconvicta, ukudrawe back to God, and manje ngesikhathi nawe draw i-attention yakho kuNkulunkulu kungalesikhathi ke manje uNkulunkulu bese eqala ekhuluma kuwena. Siyathola futhi, angithi manje ngikhuluma mina ngama emblems manje kamoya ongcwele. Siyathola futhi ukuthi kwizenzo khona la ku chapter 2 bathi uma ngabe umoya ongcwele wehlela kubona, siyezwa ukuthi babona tongues of fire komunye nakomunye, okusho ukuthi another emblem kamoya ongcwele is fire. That's why abanye abantu uzozwa mangabe bethanda ukushumayela bathi fire fire fire. Yes, siya understand ukuthi futhi bakhona nababizwa ifire yasesihogweni. Lokho ngeke size sikuphike, bakhona vele. Kodwa futhi khona nekaNkulunkulu eyeqiniso ukuthi ke manje omubi yonke into kaNkulunkulu uhamba hambe lokho eyifake afaka okungalunganga each and every time, but kukhona ifire kamoya ongcwele eyeqiniso. Ake siyifunde ke le ngoba nakhu ngikhothile kwizenzo chapter 2 ku verse 3 ithi, then there appeared to them divided tongues as of fire. Bese qhubeka ethi, and one sat upon each of them. Kwakuyizilimu ezazifana nomlilo ezafike zahlala kubona. Mhlawumbe angithi manje ngizothi la ngizoletha la indaba yokuthi umuntu makakwazi ukuyibheka yena ukuthi ikhona ini experience efana nale eyakuyenzeka kuyena. Okay, sizongena deep kule ndaba, ngiyadlula nje namhlanje nje ngizoveza, but sizobuya ke manje bese singena ke deeper ke kuzona zonke lezi indaba. And then bese kuba khona futhi kahlahle futhi bekumele ngiqale nje ngeka Jesu Kristu before ngizoza kule fire. Angithi le eyefire izoba unumber 2 ngesikhathi abafundi baka Jesu Kristu begcwaliswa ke manje ngomoya ongcwele, tongues of fire ziba phezulu komunye nakomunye nakomunye. Another symbol noma i-emblem kamoya ongcwele idove. Siyathola ukuthi uJesu wathi uma ngabe eqeda ukubhabhadiswa emanzini, wathi uma ngabe ephuma emanzini wehla umoya ongcwele ufana nesimo sejuba. Wawufana nesimo sejuba. Umoya ongcwele awusilona ijuba, as some people baye ba collect amajuba enkonzweni ezithile to represent umoya ongcwele. Eqinisweni nje umoya ongcwele awusilona ijuba kuphela, wehlela kuJesu ufana nesimo sejuba, ngoba ijuba lonke selazi inyoni nje peaceful nje enokuthula njengenalutho, nomoya ongcwele unjalo very peaceful. That's why wathatha isimo sejuba wehlela kuJesu, kwakuwumoya ongcwele loyana. Then ngikhulumile ngo number 2, and futhi another emblem kamoya ongcwele amanzi. Ngiye ngakhuluma la ngiletha obunye ubufakazi bokuthi
ngelinye lamalanga ngaphupha ngathi uma ngabe ngiphupha futhi that was 2005 ngathi uma ngabe ngiphupha sasibhabhadiswa ngilethile I think part 5 or part 6 somewhere lapho sasibhabhadiswa kule ndawo esasibhabhadiswa kuyona ngiphupha emanzini masiqeda ukubhabhadiswa kulamanzi sasibhabhadiswa kuwona okwakwenzeka lapho kwakuspiritual okwakwenzeka lapho ngoba uma ngabe umoya ongcwele ufika emntwini ngeke ufike kuwena ungawuboni angeke umuntu athi nami ngigcwalisiwe ngomoya ongcwele but ayikho into angayikhomba ayikho into angayisho alikho nezwi angalikhotha uthi na into eyenzeka kumina ngesikhathi ngigcwaliswa ngomoya ongcwele awucabangeli ukuthi ngigcwalisiwe ngomoya ongcwele uma ugcwaliswa ngomoya ongcwele uNkulunkulu uyayenza lento ukuthi uyibone yenzeka kuwena uyazi futhi uphinde futhi ube nezwi ozolikhotha uthi nakho kukhona ngempela kusezweni ngapho laphana ngangibhabhadiswa kulamanzi ngangibhabhadiswa kuona but ngangengedwa ngoba kwakhona nabanye ababebhabhadiswa mangiqeda ukubhabhadiswa kulawo manzi lawo ngaphuma ngase ngiyagqokiswa la ngaphandle mangiqeda ukugqokiswa ngase ngiyaqala ngiyayibona inkosi yehla endaweni engathi ama steps yehle laphansi mayiqeda lapho yeza imvuna yayina all around yena okwangenza ngadrowa iattention kwafanele ukuthi mangingene emanzini that baptism ngingene kuyona that baptism engathi mangabe sengingenile kuyona ngathi ke manje that baptism iyasingilidela ekutheni ke manje mangazane nenkosi uJesu Kristu ngase ngiqala ngiyayibona and ngaqala ngabhekana nayo faka iattention yami kuyona ngabona nanokuthi all around yena izulu lalina angithi ke manje ngesikhathi uMoses naye elusile lapha kwafanele ukuthi umoya ongcwele ufike ngeemblem yomlilo abone lo mlilo ozodraw iattention ukuze uNkulunkulu ezokhuluma noMoses unjalo nje umoya ongcwele another emblem yakhe amanzi water umoya ongcwele siyayithola nalapha yana kuJohn 7 verse 37 but njengoba ngisho nje solokho siqhubeka nayo enye futhi iemblem kamoya ongcwele sengibale 3 manje S4 iwind umoya ongcwele uyeza ngomoya siyayithola nje futhi khona la kwizenzo chapter 2 lithi bezwa umoya uza that was the Holy Spirit sizoqhubeka nje futhi nayo leyo ilokhivela ngezwi ke manje okwamanje nje ngisaveza number 5 another emblem kamoya ongcwele iseal nje liyasho nezwi lithi siyasilwa ngomoya ongcwele shuthi manje na umoya ongcwele ngesikhathi ehlela kumuntu usuke ke manje ezomsila noma ezomenza ke manje ukuthi wena usuyipackage kaNkulunkulu you are now sealed for God wena manje usuvaliwe yonke into usuphelelisiwe ukuthi ungokaNkulunkulu iyo le efunakala kakhulu that's why umoya ongcwele ufunakala kakhulu ukuze ungeke uphile umuntu uthi angazi noma ngizoya yini ezulwini noma ngeke ngiye into eyenza ukuthi umuntu asho kanjalo ethi hey nama ngazi noma ngizoya noma ngeke ngize ngiyeni ingenxa yokuthi akagcwaliswanga ngomoya ongcwele ogcwaliswe ngomoya ongcwele uyazi ukuthi ke manje ngiya ezulwini kungani abe na that showcase kungenxa yokuthi uNkulunkulu udeposit umoya ongcwele kuyena and lo moya ongcwele uNkulunkulu awudeposite kuye uyamambulela lo muntu ukuthi wena usubelonga ekuphileni okuyinguna phakade wena ubelonga ezulwini ubelonga kuNkulunkulu wena for wena musukudawutha hayi ukuthi abangagcwaliswanga ngomoya ongcwele bona ngeke yini baye ezulwini uya ezulwini ngoba ezulwini songena ngoJesu Kristu lithizwe uthi uJesu mayekhuluma nje uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila
akekho oyoya kubaba ngaphandle kwami. Shuthi nje sizoye kuphileni okuyingonaphakade ngani ngoJesu Kristu. But abantu bathi bekholwa kuJesu Kristu at the same time bemdoubta futhi bebe like angazi noma ngizoyayini ezulwini. That's why ke manje simdinga umoya ongcwele ozothi mayesefikile kuwena ungasulokhu uthi angazi noma ngizoyayini. You now know ngoNkulunkulu ohamba naye ekhuluma kuwena mhlawumbe ngezwi ngemibono ngeBhayibheli, but nje uNkulunkulu ngeke ahlale engakhulumi nawe ugcwalisiwe ngomoya ongcwele. Angakhuluma ngezwi nje kuphela uthi uyalifunda izwi likhulume nawe, angakhuluma ngomibono, angakhuluma ngamaphupho, angakhuluma uzwe endlebeni ukuthi uNkulunkulu lo ukhuluma nami. Angithi ke manje ngikulethela ama-symbols kamoya ongcwele. I-oil i-another emblem kamoya ongcwele. Uma ungabheka kulezi ayikhathi lezi kwi-Old Testament kuyakhulunywa nje kakhulu ukuthi obesekhethiwe for i-position ethile ebegcwaliswa, shuthi bekuthathwa i-oil azo-anointwa. Lowo muntu loyo i-anointing shuthi manje ugcotshwe, ngabe ugcotshwe esiphongweni noma ekhanda ngomoya ongcwele, meaning nge-oil. I-oil leyo yayi-emblem noma i-representa umoya ongcwele. Thina kulesikhathi samanje asadingi ukuthi-ke manje uzuzwe kulandwe i-oil kuthiwa uya-anointwa. Cha, umoya ongcwele yena uyi-anointing yena self, yena uyi-oil yena. Kusho ukuthi manje uNkulunkulu oyikhethelayo ukuthi nange ngifuna ngisebenzele kule nkonzo ethile, omunye ngifuna angisebenzele kule nkonzo le, omunye ngifuna ngisebenzele kule yankonzo, bese ke manje uNkulunkulu alethe this oil yena self kulesikhathi samanje aku-anointe yena uNkulunkulu. Athi uma ngabe seku-anointile ke manje bese ke manje uyangena ufunction ke manje kulo msebenzi okufanele ukuthi mawuzowenza. Another reason eyenza umoya ongcwele ukuthi simdinge kangaka ukuthi umoya ongcwele ke manje once wagcwaliswa ngaye uzokwenza futhi ukuthi zi-understand nokuthi wena ungubani la emhlabeni. Uyena lo ozokwenza ukuthi ke manje uthi mawuthi wenza into ongesiyona yona, athi umoya ongcwele wena usikhona lokhu, wena uyilokhu, nayi position yakho, yenza lo msebenzi nakho ngokwakho, uza kukwambulela umoya ongcwele. uNkulunkulu akazifihlanga. Ithina esingamfuni nesimbalekelayo. Uma simfuna ngokuphelele, simdinga ngokuphelele, uNkulunkulu uyabathanda abantwana bakhe. Akazange athi hambani emhlabeni mase nifikile khona then ngizonicashela ningiswele ningangiboni nokungibona. uNkulunkulu usithanda ngendlela eyisimangaliso. Ufuna ukucommunicate nathi each and every time kuye singabantwana noma sesiphuma endleleni ngomoya ongcwele ubelokho esibuyisa. That's why sidinga ukuthi bhabhadiswa ngomoya ongcwele. Abantu abaningi bangenile kuma-office athile akusiwona wabo, bangena ngoba bewathanda, ngoba bebona isidingo, bengakagcwaliswa ngomoya ongcwele. That day labo bantu bamfuna umoya ongcwele baze bagcwaliswa ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele uzobambulela ukuthi wena naye yakhe position, mhlambe vele was align, ubona ukuthi engathi yami indlela ile kanti vele be right. Omunye uzothi mangabe umoya ongcwele semambulela athi wo, isikhathi esingaka ngispenda kanti bengikwi direction wrong. Usukunenhlanhla ke wena uma ngabe ukuthi usaphila, ngoba kusho ukuthi ke manje usuzoqala ungene kwi direction right, noma ngathiwa iminyaka yakho seyihambe kangakanani, but usukunenhlanhla enkulu, ngoba abanye bangena kuma offices wrong baze bayongena ethuneni. Shuthi lowo muntu ufana nje nomuntu obekade esebenza, but umsebenzi ade wenza unama fruits. Yini indaba wangena kwi-office okungesilone lakhe? Wangena kanjani kwi-office okungesilone lakhe? Akafunanga umoya ongcwele, akafunanga this baptism kamoya ongcwele, ngoba this baptism kamoya ongcwele ungumoya ongcwele ezohlala emntwini, hayi ukuthi mayesengenile emntwini ehlele emntwini bese yayithulela. Ufuna ukucommunicate nomuntu, uzokhuluma mhlambe ngamaphupho, ngemibono noma ngezwi, ngeBhayibheli, but uzokhuluma. Angeke afike kuwena bese nje eyayithulela nje. Cha, inkinga yikho kuNkulunkulu, inkinga nje ikuthina thina abantu. That's why ngithi siyamdinga umoya ongcwele. Okwamanje nje bengisazothi ake siyibheke ukuthi wena ikhona yini enye yalokho engisakhulume ngakho
ongathi mhlambe engathi lokhu kwenzeka kumina uma ngabe kaze kwenzakale lutho. Sisesikhathini ke manje la umoya ongcwele ukhona khona, siseyinsukwini zokugcina. Wathi uJesu uyakuthulula umoya ongcwele, washo njalo uNkulunkulu wathi uyakuthulula. Uthululiwe ke manje umoya ongcwele. For mina nawe okumele sikwenze ukumamkela umoya ongcwele. Angithi uJesu samamkela, sakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, siconfess, senza okufanayo ke futhi nangomoya ongcwele. Uthululiwe izinsuku zokugcina lezi, azikho ezinye zokugcina, yilezi zokugcina. Uthululiwe for us to do ukumamkela. And uma umamkela kwabanye uyothi mangabe uwehlela kubona, that's why ngithi kuyoba nesign. Angeke umoya ongcwele ufike kuwena kungenzakala lutho. Kwabanye bakhuluma ngama-tongues, akusibo bonke futhi abakhuluma ngama-tongues. Ngiyazi kwabanye bangayiphika le bathi ngeke umoya ongcwele nje mawusufikile kufanele umuntu nakanjani akhulume ngama-tongues. Cha, kusibo bonke. Ngiwavezile ama-emblems. And abanye baphiwe vela ama-gift of tongues. Not all of us siphiwe ama-gift of tongues. Umoya ongcwele omunye nomunye uvela ngendlela avela ngayo. Even nakuJesu Kristu wathi uma ngabe wehlela kuJesu ufana nesimo sejuba, asitholi ukuthi wathi mangabe uqeda ukungena kuJesu and then uJesu wakhuluma ngezilimi. And thina silandela bani? Silandela uJesu Kristu, sikholwa kuye. Yes, sakhele phezulu kwesisekelo sabaprofeti kanye nabapostoli, okusho ukuthi okwenzeka la kubona nakuthina kumele kwenzeke. Sizoyilanda ke manje sesiyithola kulizwi, bona zona lezi zinto ezenzeka kubapostoli sezenzeka, but not namhlanje. Asiyithole ke next week ke sesiyiqala ke manje one by one, isihamba nje ngalama emblems ngokusizwa inkosi. Uma yona futhi ivuma, mangabe futhi ingavumi ngeke saqhubeka ngakusenzeka, kodwa mangabe yona ivuma soqhubeka nje nayo. Okwamanje nje ngisayindlalela nje le ndaba, but ngiloko ngiyiletha, ngiloko I just hope abantu bayasizakala futhi kakhulu ngayo. Angime la khona ngeke ngibe mude kakhulu, khona izoba mnandi. Imnandi indaba nje uma ngabe isathi sasemnandi bese uyayishiya, khona futhi bazawubuya abantu even na next time. So lokho nje siqhubeka nayo, sesiyilanda ke manje one by one, omunye nomunye ezibheka. But ungalindi okwafanele ukuthi mabalinde eJerusalema abafundi bakaJesu Kristu. Thina sisalindanga eJerusalema, sewuthululiwe, sewukhona. Okwethu ukumamkela umoya ongcwele. Umamkela kanjani? Ngokukholwa. Ngokukholwa njengoba waconfess uJesu nomoya ongcwele mconfess, khona okuzokwenzeka la kuwena. Uzoba na isign futhi uzothi uma ngabe usune sign uphinde futhi ube nescripture to confirm into eyenzakale kuwena. Igama lami ngumduduzi ngakwaShabangu. Ngiyanibonga nje kakhulu ngokusubscribe nangama comments nangama likes nangama channel members. Ngiyanibonga kakhulu nonke. Inkosi inigcine nibusise nabanikelayo bakhona abavelayo emaceleni. Ngiyabonga kakhulu engathi inkosi nganigcina inibusise. Nongakanikeli nongesi channel member, as long as wa subscribe, as long as uyalandela kulezi imfundiso esilo zonke silokho siyiletha nje lapha, as long as uyalandela, nawe inkosi kubusise, nawe igcine futhi ikwandisele nje wena konke nomndeni wakho. Ikakhulu sihlale la kuNkulunkulu, simfune esenokufunakala, uzosenzela umusa. Ngomusa ke nje futhi wenkosi. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.